ngiwumuntu akekho umuntu ongahamba uhambo lude kangaka ejabulisa abantu ngalendlela enza imanga nemangaliso kodwa engekho uNkulunkulu. Aseliphakamise izwi kancane ngazi ukuthi indaba imshini ngibamba ngopho. Ngikuzwa kancane mina nabantu bayasho ekhaya. Okay. Kanti lo mbuzo ubalekile. Okay. Angazi ke noma bangizwa kahle manje. Okay. Ngifisa ukusho ukuthi akekho umuntu ongahamba uhambo olukhulu kangaka olubabazwayo kuzona zonke izinkalo ngaphandle kwaNkulunkulu. Wonke umuntu ophumelele nomuntu wonke umuntu ophumelele nomuntu osezabalazile empilweni kusokukhona uNkulunkulu osuke emhlenga kuzona zonke indlela zakhe ezihambayo. So lo mbuzo abawushoyo ukuthi uyakholwa yini iqiniso. Ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu ngoba konke engikwenzayo ngicela kuyena. Konke okwenzayo ucela kuyena. Kunjalo. Insizwa izalelwa laphayana enkandla. Isiphi isigodi lapha enkandla? Awungikhumbuze nje ungithatha ungibeke mangabe ukhula khona la ngakuzwa khona kudala ukhuluma ngazi noma iminyaka emibili edlule uthi hey sasingenawo ngisho upolish thina sasipolish izicathulo ngovaseline. Awusakhele lesi sithombe sasekhaya enkandla ukhula omncane ungakabi ulokhuba othandwa abantu kangaka namhlanje. Ngiqhamuka lapha enkandla eMandaba esigodini saseMatholampungwe ngaphansi kwenkosi uMpungose la engiqhamuka khona. So ke ngumfana nje osemncane okhule ngaphansi kwesimo esingesihle noma esingamukelekile noma omunye nomunye ongakasithande ukuphila ngaphansi kwaso ngoba ngikhulele khona ekhaya sikhuliswa ugogo ngoba ngaba nebhadi lokuthi abazali bengishiye ngisesemncane. Uma nobaba bobabili. Umabani uMangema. Bangishiya ke kwathi mangifunda ugrade 8 washona umama. Kwathi mangifunda ugrade 10 washona ubaba. Kwaphoqa ke manje ukuthi ekhaya nje basibaningi sibangaka sizophila ngaphansi kwesimo sempesheni yagogo. Ngalezo khathi ngiyacabanga impesheni yayisela ko 700 800 ngenyanga. Sonke ekhaya sasiphila ngayo ke lempesheni yesarukwazi. So ke akubanga yisona isimo leso esihle sokukhula ngaphansi kwesimo sokuthi sonke siwumndeni sikhule sizindandane ekhaya. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu ngemangaliso sahamba saziwa njengoba nje ngaziwa izwe lonke namhlanje ngiseUkhuzani. Ngifuna ukuzwa kodwa ukuthi ngaleso sikhathi ukhule ekhaya awusitshele lezi zinto eziwu2 eziwu3 oyikhumbulayo othi yo uNkulunkulu ungikhiphile lapha kulesi simo othi sasinzima njengoba ngisho nje ngithi khona la ngakuzwa khona uthi hayi sasipolisha ngovaselina thina ungekho upolish wesicathulo awusakhele leso sithombe sokukhula ekhaya. Kunengoma lapha engaze ngayibhala ngathi sasipolisha ngovaselina sixubha ngelahle sigcoba amakhwapha ngensipho. Akuyona ingoma nje ushinto eyayenzeka ngempela. Ngishinto eyenzeka kodwa ngase ngiyiphefumule engomeni ngoba nganithi ngiyafisa abantu ngibatshele lesimo sokuthi ngiphuma kuleso simo sokuthi uvaselina uyapolisha mina ngangazi kodwa ngabona ngaleso sikhathi ukuthi mawugcoba lapha ilokhuzana isicathulo siyacobezela coba uvaselina ngoba kwangekho lokho kufaka emakhwapheni thatha insipho nje lena ehlaza uyilokhuza ezandleni ufake lapha emakhwapheni bese kubambeka. uNkulunkulu wami kwakunzima. Wayethi kugogo ke thatha ilahle ucindezele ngesipunu ligayeke bese ufaka namanzi uxube unganukela abantu. Uhamba siye esikoleni sidla isikhokho nempupudlo kwakwenzeka. Uphuthu ukwalafaka ushukela ekhaya. Ngikhuluma ngento eyenzeka. Namanje njengoba belalela ekhaya bayakwazi lokho kwakuthatha uphuthu ifaka ushukela bese sidla ngoba ishebo sasingekho. Ngikhuluma ngento eyayenzeka. So ukuthoswa kophuthu siyakwazi. Ulithosa ukuthi faka amafutha ulithose bese uyaludla unganake ukuthi uphuthu. Isimo leso engisuka kusona uNkulunkulu wasishintsha uNkulunkulu yingakho namhlanje
ngakho namhlanje ngila ibambe ngicabanga ukuthi umbuzo abawubuzile ngisho ukuthi ukhona ukuthi uKhuzani yakholwa yini owesibili umbuzo lo yokuqala owesibili uthi uKhuzani wangena kanjani emculweni ushaye phansi kwasho umuntu mhlawumbe phela wesithathu yeah kodwa ke ngoba sengigejile ngicela usale usungitshela i-answer wesithathu hayi ngoba sengigejile sengiyasaba uphinde ngigeje umbuzo wokuqala omningi nginayo yonke ukuthi ngingakangeni ngisho endabeni yomculo ukuthi uganwa nini hawu wena mbuza abalalela abafisa ukwazi sebethe besuka bayohlala embuzo nokugcina yibambe uzongiphendula uzobuye ungiphendule sicela ukubabuza kodwa yeah babuze yini bengabuza ukuthi uqonywa nini wabuza ukuthi uganwa nini kanti akekho nokhona cha ngiyabuza noma bethi ushela nini ke angithi qala phela ushayele iqala kulungile-ke sizobabuza Khuzani uke wahamba ungakangeni endibeni yomculo ngoba unohambo olude la emculweni wafika eGoli uyozamazama wagcina uhlala ehostela la bakulalisa khona awungixoxele ulandise abalaleli ngoba ngiyayithanda le ndawana yokuthi abalaleli bazi ukuthi umuntu usukaphi ufike eGoli uyalala ehostela kanti awazi ukuthi hayibo khona la kuzoqashwa khona uthole itoho thizeni angifuni kube yimina okhuluma uhambo lwakho ngoba ukhona awusithatha usibeke hey uyazi uma uselapho ngifikelwa zinyembezi kakhulu ngoba uma ukhuluma ngalolo hambo ukusuka kwami ekhaya ngangenayo indawo yokuhlala eGoli ePitoli kwakukhona umamncane uzanelo kwabo kamama ubizo wakho ngithi ngifuna ukuya eGoli athena uzokwenzani ngoba nginayo indawo yokuthi ngahlala ngithi ngizobona khona wayesePitoli ehlala nomkhwenyana wakhe ngasuka mina ekhaya ngagibela ngikhumbula kahle nganginemali engangiyisebenzile ngayibeka yazi yawu 700 rand ngizogibela kuyona ngifika mangifika ngangenayo indawo yokulala ngoba naye wayihlala nomkhwenyana wakhe ngathi mina ngiyahamba ngeyinsizweni hostel ihostel lakho nalibizwa ngeZ hostel mangifika ngangenayo indawo ngingabatshelile nanokuthi ngiyazi ngalala dining room yakhona ngithe makusuka lapha insizwa zakhuluma kabi ngami ayi kwaphoqa ukuthi ke manje ayisekho indawo la ngizolala khona ngazanywa abanye omunye ubaba wathi angizolala ekitchen kwelinye lama hostel ngikhumbula kahle kuseni mayivuka wayengeqa esemsebenzini ngizwa ehamba phezu kwami esemsebenzini ekseni ngahamba ke ngayofuna umsebenzi ngathola umsebenzi eButcha mangifika eButcha yayiholela 200 ngeviki ngafika ngasebenza eButcha isikhashana esincane ngaxoshwa uxoshelwani ngixoshela ukuthi ngawe isinyama yayingisinda umhlubu wafu lo wenkomo uthwalwa kanje ubeka la ehlombe yawa edebhisini mangikhuphuka ngaxoshwa ngithe mangixoshwa ngase ngiqashwa yi-security company kanti le security igada khona la eBusha khona la eBusha la uxoshwe khona la ingixoshwe khona bathina abaphathi baseBusha uma mase ngideploya kule Busha engizosebenza kuyona abelungu ba complaina kule security company bathi asimfuni lo la hawu ngithi mina kade ngenzeni kangaka sengixoshwa la ngapha futhi ayi ngathathwa ke ngayosebenza kwenye indawo kwenye ilokhuzana indawo ayi ngokuhamba ngaleso sikhathi ke ngase ngiqala suqala umculo sengiqala umculo ngalezo khathi kunzima akungeneki nakhona ngazama ngafonela ubaba uShobeni Khuzwayo ngabheka ama CD ama container ama CD ayebe nezinamba sebaphathi ngafona ngathi yabona njengamanje oba nginawo ngisho imali yokwenza idemo lo baba ngizomculela efonini uyangithatha noma akangithathi ngizofona mina ngicule ngafona ngacula ngathi kushuthi yanqamuka i-network efonini ngathi mina uma ngabe engizwile ukuthi ngithini uzobuya kimi maye ngabe kodwa akangizwanga akazobuya wabuya in 15 minutes wathi
kuphele kwathi kuphele ilokhuzana wathi nqamuke ilokhuzane i-network ucela ngiqhubeke ngaqhubeka wasethi ke uyacela ukuthi sibonane usezokwazi ukuthi sixoxisane mangifika ngingakafiki ke lapho ngiyaqhubeka ngi-security uyasebenza security security ngihola about 1010 ngenyanga usuqalile ke manje emculweni nabantu sebeqala ukwazi sengiqalile ke manje emculweni into engifisa ukuyisho ukuthi lento engikhuluma la ngiyaqala ukuyikhuluma angazi ngikhuluma abantu abaningi abazi ukuthi ngihambe ibanga enjakanani ngaze ngafika la uhambo noNkulunkulu uhambo noNkulunkulu ngayiyeka ke le security engangisebenza kuyona kwakhona ubaba wakamajola owafika wathi uyaqashwa lapha asebenza khona ngahamba ke ngayosebenza kwenye isecurity ngizoxoxela isimanje uma ngifika kuleya security sengiqalile ke ngiyacula yona iholi 1800 sengiqalile ke ngiyacula kuyona ngimukela one day ngimukela ama newspaper angithi ngimukela ama newspaper ngiwasa ema office abo labasebenza khona yafika ama newspaper lapha ngwahlukahlukana mangifika iSowetan ngo front page front page ihlele gate wena security yase gate mina security yase gate ePitoli Headfield ngizithini le ndaba mangihambisa ama newspaper bevele bebuye bonke ibhilidi lonke nabelungu sekubuya abantu manje basebhilidini oligadayo engiligadayo bazobabaza ukuthi bazobabaza ubani lo ngithi mina ngiziphike kodwa manje kanjani ngoba yimi nje ngithi mina hayi imina bathi kwenzakalani ngawe kwenzakala ngithi mina hayi mina kodwa nje ngizobuye ngimtshela ngivele ngifike lana izinyembezi beqala lapho kungikhonza nasebhilidini awu sengiyinto enkulu nasebhilidini sebeshutha nami kunabantu abangazi ukuthi ngesikhathi ngicula nomtshengiseni uIndidane ngangisecurity ngesikhathi 2013 ngiyisecurity 2012 ngiyisecurity inominate ama awards awaze security guard awuyekanga angaze ngayeka ngoba nganginenkolelo ethi la engikhona ngibeke uNkulunkulu uma kunesibusiso sizolethwa uNkulunkulu uzoletha lapha engikhona angizange ngize ngithi ngizohla mina bengihlala by 2013 abalandeli bebefika bezongibona bebazi ukuthi bengihlala emkhukhwini umalina bengimuva ngivele ngala kulolu lunye uhlangothi ngoba imvula beyinetha angizange kodwa ngaze ngagive up empilweni so uma kwehla abasebenzi bezobabaza kanti ngelinye ilanga ngizovela eSBC1 kuyeRose bangibona babuye futhi ngoMonday ekseni kwayibona bathi sibonile ku TV usuphuma na ku TV futhi wena sengiphuma na TV kodwa ngihleli la hayi ngithi hayi yabona le ndaba isenkulu kanti lapho engisebenza khona kunomuntu ozothi mayisuka lapho azosebenza lapha kwaZulu-Natal kwenye yenkampani enkulu enokuhlela ama event uma sebefika la kwaZulu-Natal esesebenza athola iposition enkulu lo muntu wayengibona ku front page ngise-gate uma ifika la wonke ama event ababe wahlela wathi mina kunomfana yedwa engimazi kaMaskandi uKhuzani ngicela simfake kuona wonke ama programs ale mcimbi esiyenzayo yashintsha impilo ngasebenza kuleyo mcimbi ngaze ngakwazi ukuthenga imoto ngenxa yomuntu owangibona ngihlezi egate uyisecurity ngamanye amazwi akukho umsebenzi ofanele ubukele phansi ngamanye amazwi umsebenzi ophiwe uNkulunkulu ubalekile ngoba unenhloso ngawo uma wena uNkulunkulu ekubeka ebhutsha musukubaleka ngoba uNkulunkulu isibusiso sakho uzosithethe ebhutsha uzothusa ebhutsha lapho osebenza khona kufika umuntu lapha ebhutsha ozokhuluma naye akutholele la wena obona ukuthi ufisa ukuya khona so ngaba nesifundo empilweni sokuthi hlala la ohlezi khona noma ngabe babakubukela phansi mina bengithi noma ngiyemsebenzini ngibona ukuthi ipressure seyinkulu abantu bashutha nami ngisho estimeleni ugqoke uniform ye security yini ngangasayigqokile ngase ngiphatha ubhaka ngangifaka la ebhakeni ngemuva ngiswenke nje ngiswenke izami zamabhinci
ngithi mangabe sengifika emsebenzini bese ngigqoka ekseni bese ngikhipha ngifaka lapha ngemuva kubhaka ngoba khona abantu abangabehluleli emamzanele abathi mabe kubona umsebenzi bona abawubukela phansi bese bekwahlulela bethi hawu tshela ukuthi useka ngakalona usebenza lo msebenzi kanti nganginento ethi mina angikwazi ukwahlulela imisebenzi ngoba ngangenawo umsebenzi mina ngangifundile ngihlakaniphile esikoleni bayazi othisha awonke ama-test ayibhalwa ngangiwaphasa kakhulu kodwa angikwazanga ukuyofunda ngesimo sempilo esasikhula ngaphansi kwayo. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ngoba baningi abafowethu nodadewethu abasebenzayo njengamanje angifuni baze bacabanga ukuthi sibabukela phansi abasebenza njengonogada njenge-security njengamanje uNkulunkulu lokakwenzela kona wena wakuthatha uyena oqala khona nobhuti ke wafika kulolu hlelo waxoxa into efanayo ngifuna ubatshela ukuthi uNkulunkulu lokakwenzela kona wena angabenzela nabo bangazibulekeli phansi futhi bangawudeleli umsebenzi uNkulunkulu ababeke wona njengamanje. Engizokusho ukuthi njengoba kade ngisho mamzanele ukuthi la okhona hlala la okhona umsebenzi wonke nginento ethi umsebenzi wonke ubalekile futhi wonke umsebenzi usukunikwa uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa ubukela phansi kangakanani kodwa umsebenzi okunikezwe uNkulunkulu hlala kuwona uNkulunkulu necebo. Mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini security ngashawa ngahamba odokotela ngiyaqala ukisho lento ngishawa umphathi waleyo company wangithola ngilele ebusuku wazumeka ngangithola ngilele oqala umphathi wayithunyiwe supervisor wafika 124 yami ebusuku ngilele wajika umphathi nje wecompany ethize wajika entshontsha ifoni yami mangiyavuka ekseni ifoni ayikho uma ngiyabheka makuyobheka amakhamera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la yafika yathatha ifoni yami. Owesibili umphathi ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithini kodwa wafika akangishayanga kanje ebusuku umthambo la yayingasebenzi engithole ngilele ethi ngilaleleni ngathi mangithi ngizama ukuyovula icala bengibonisa ukuthi angiyovula icala wangifonela wathi uzonginikeza 500 rand ngalikhansela zonke lezo nhlelo lezo zokuthi ngiyovula icala ngoba wayesengithembisa 500 engangenawo. Angiphinde futhi ngicela ukuthi uthi kuliphakamisa izwi kuloko kwehla nje kodwa ke ngifuna size la emculweni ungena kanjani emculweni ngoba sibuka abantu abahambe ngaphambi kwenu omtshengiseni omgqumeni uma kukhulunywa ngalamagama wena uyabaleka futhi khona la phakathi nendawo yibona mhlambe owawubukela kubona abakufakela lolu ugqozi kumbe ugqozi lwakho lokuthi ugcina ungenile kaMaskandi walithathaphi? Ugqozi lokuthi ngingene kuMaskandi masikhule emakhaya umculo obudlala kakhulu ikakhulukazi emakhaya iwona umculo kaMaskandi. So ke sagcina size ngabantu esethi noma sicula siyiculela nje kunemicimbi emakhaya sasicula zona ingoma ukhumbula ukuthi uMaskandi nje ubuculwa ngolimi lwethu lwesiZulu iwona umculo bekubalula kakhulu ukuthi sisheshe sisondele kuwona. So ke uma ngivumisa emcimbini emakhaya kunemicimbi amacece imemulo imhlonyane yonke imicimbi ebakhona emakhaya kuba khona ke mase kuthiwa emini sokuphela sokungena endlini ke sekuyovunywa ingoma ilapho khona ke engangithi mangabe ngisukuma ngivumisa insizwa vele kuthuleke noma kuthiwa kubanga umsini kangakanani makwasukuma mina vele kuthuleke nje baze bangitshela abantu bathi ha uyazi wena unaso isiphiwo kodwa ngitshe ukuthi abayidlalela nje ngami yabo unaso isiphiwo okusho ukuthi ngawumuntu kavele uthandayo ke uMaskandi ngilalela kakhulu okhansela oveza uthando omgqumeni omtshengiseni ngaphila kulento le yomculo ngagcina nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukuthi ngigcine ngiyibona ngicula uMaskandi kodwa ke uNkulunkulu into engiyifunde ngoNkulunkulu engifisa nibeyilalele namhlanje engizoyisho ukuthi uma into ufisa ukuyenza uNkulunkulu uyakwenzela umusa ukuthi uyenze. Uma into uyifisa ngenhliziyo yakho yonke ukuthi uyenze uNkulunkulu uyakulalela uma uyimisela kumele ube nothando
ube nokuyimisela entweni yakho ufuna ukuyenza ungamdumazi uNkulunkulu nesibusiso akunike sona. Mangaka ama-album usuwakhiphile? Ama-album engiwakhiphile asezadida ngisho mina awu-14 yes. Kunombuzo kade ubuza othi nakho uma kuvela igama likaMgqumeni kuvela likaMtshengiseni uyabaleka kuwona. Ngithe mangena emculweni uMgqumeni washona, ngicela umoya wakhe ulale ngokuthula, wathi mayishona washiya umsebenzi estudio engawuqedele. Mangithathwa ikhampani enganzomama ngo-2010 yathi ikhampani enganzomama asizokurelease kulonyaka kodwa sizocela ukuthi uqedele umsebenzi kaMgqumeni wayewushiyile ngoba mase kulalela siyazi ukuthi kunalento le ethi ayidlelane ngokwevoice. Siyacela nangempela uMgqumeni wayishiyile ezinye ingoma zakhe ngacela ingoma ezisithupha ingoma zakhe eziningi wayengakhompozile but mina ngakwazi ukuthi ngiyicompose ngacula abantu babengenayo babengawuza umehluko. Leyo album yakwazi ukuthi inqobe kuma awards ngo-2010 yawini best album. Mina ngingakafiki emculweni so ngaqala ukucula mina ngo-2011 ngenxa yokuthi ngo-2010 ngangicula i-album kaMgqumeni so abantu abazi ukuthi kuze bengazi ngo-2011 ingoba ngo-2010 ngangiyibhizi album kaMgqumeni. Umtshengiseni ke uthe my interviewer wathi kunomfana engafisa uhambe emhlabeni engaculile naye. Kwathi ubani lo wathi uKhuzani kwaku front page khona la ngamuzwa khona ethi emva kweminyaka mhlambe emibili nje hayi lo mfana okuthiwa uKhuzani uzobe sehamba yedwa. Wakusho lokho mangaphosisi wakusho ngo-2013 yena ngo-2015 washona. Mawubala iminyaka u2 owayeyisho wathi uzobe seyindidane straight wayekusho lokho ekuboniso nangempela kuthe uma kuphela iminyaka emibili uKhuzani wayengasabambeki. Kwangiphoqa mama ukuthi ngiresign emsebenzini we-security. Ukwenza kanjani lokhu Khuzani ukuthi emva kweminyaka emincane kangaka ungenile endimeni yomculo bese njengoba uthi nje wena ngokusho kwakho ngamazwi akho ungasabambeki usukhuzani ongasakhuzeki ukwenze kanjani lokho? Okokuqala ungakhohlwa uNkulunkulu. Mina ngazitshela ukuthi njengoba ubaba nomama bengasekho emhlabeni ubaba wami nomama wami sowuNkulunkulu. Uma kukhonto engifuna ukuyicela ngiyaguqa ngithandaza abantu abakwazi lokho. Ngiyathandaza futhi uNkulunkulu mangicela uyangenzela umusa. Ukuhlonipha ungambukeli phansi umuntu ngoba umuntu ngelinye ilanga uyokubingelela ungavumi uthola umsebenzi uthi uyafika uyena lo muntu ozoku-interview okade ekubingelela ungavumi uyobedlula abantu ongabashali ngisho ihuta uqhunyelwe yisondo udingele bona laba bantu ukuthi bezokulekelela. Ukuhlonipha ukubaza abantu ukuyithoba ngaso sonke isikhathi uthando ikhona okukuthatha kukubeke la ofisa ukuthi uye khona. Njengoba namhlanje ngibatshazwa kangaka amagalelo ami kubatshazwa kangaka imisebenzi yami abantu abazi ukuthi ngiqhamuka endaweni ongeke umuntu athanda ukuthi ebe kuyona. Ekhaya thina bekuthi banginethi kunethe yonke into. Ekhaya sake sashelwa thina engangifunda ugrade 12 kwasha umuzi wonke sadonatelwa umphakathi ingubo nothisha bephathe ingubo bezonikeza thina. Mina ngibe yihlaya ngihlekwa ngishe inkundleni zokuxhumana ngihlekwa kuthiwa uyacula uwumculi kodwa akakhile ekhaya. Kuliqiniso ukuthi babehleka ngakho behlekisa ngakho bethi akahlali ngisho kubo. Babeqinisile mina ngicule ngingahlala ekhaya ngoba ngangenayo indle ekhaya. Bengimanga mangifikile ngihambe ngoba bengelele ekhaya bese ngingalala ekhaya ngiyolala ekhaya komama noma ngiyolala kwamamkhulu wami ngoba ngangenayo amandla kwakhe indle ekhaya. Mina bengeke ngikhombise ekhaya ngikhumbula i-roots ifikile ithi izoshoot ngathi ngicela ningaye ekhaya shutheleni entabeni. Sasihamba nongizwe umchunu ngalelo la sathi mase sizofika ekhaya ngathi ngizwe asimiseni imoto la asangisaye ekhaya ngoba zazi ngeke izindlu nginamahloni ukuthi bazoveza ihlazo lakithi. Kodwa ngoNkulunkulu namhlanje kushintshile lokho ngoba ngeke ngizucula khona ingoma ethi ikhaya khona shoyo ikhaya lamle noma ngahlala emkhukhwini egoli kodwa ngakhile ekhaya. Abantu mabenganaka mama ngicula
impilo yami ngibanike ukuthi abafunde kuyona mina bengihlala emkhukhwini ngingenandaba ukuthi ngihlala emkhukhwini sengiqala ukwakhe ekhaya bengihlala emkhukhwini eGoli ngingenandaba futhi ukuthi ngihlala emkhukhwini ngithi nje ngoba ngihlala emkhukhwini kodwa kusalayo ngiyakhe ekhaya noma ungafika la eGoli ungibuke uthi hayi uhlala emkhukhwini kodwa khona uzothi mawufika ekhaya uthi hayi sese uye lo mntade ngimshiya emkhukhwini eGoli ngase ngithi noma ngahlala emkhukhwini noma ngahlala emkhukhwini eGoli ngakile ekhaya abantu bayitshela nje uyayiculela kanti ngicula mina into nabo abantu abangafunda kuyona izingoma zakhe eziningi zinjalo khona nalenye ethi sogcina silinqaba usizo labantu kwakwenze njani usho nje uyazazi kakhulu kunento kanje kunabantu empilweni mama abathi mabekusiza bese ungazweni ukuthi what is the return of this investment lo muntu obekusiza ufunani after kunomuntu ozokusiza nje ebegenuine akulekelele ngoba udinga usizo bese kuba khona umuntu ozokusiza kanti ufuna ukuthi umpraise uma ngabe umuntu mayekusiza bese bone ngathi awumpraise wherever la uhamba khona ufuna ngathi ungahamba ukhuluma ngayo ukuthi wakusiza uma ngabe bone ngathi awumsizi bese uyezwa ukuthi ubani useyakuzonda hawu lo muntu ngoba ngasizwa uyena usengizondelani na ingoba ufuna ukuthi umthandaze so khona umuntu owakusiza mama ufise ngazi ukuthi namhlanje ngaba akakusizanga kube kuthiwa wakiyeka ngoba ukusizwa uyena khona wakulethela iproblem empilweni yakho manje ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi mawulekelela umuntu umlekelele nje umuntu ukhohlwe futhi musukulekelela umuntu bese usufuna manje kakuthandazeke usufuna makufonele ngabe esaba busy yena ngenye into sokumele ukhotha ngase nima sokugcina seninqaba usizo labantu umuntu mayikusiza ugcina sehambe ekhuluma nimbona nje sesemsakazweni sesohlelweni lokuthi eshilo wasizwa yimina lo mfana manje kube ngazuthi kube kuthiwa ngavele nganqaba noma ufisa ngathi ngabe yamkhokhela sinjalo nje ingoma zami ngikhuluma umyalezo emakhaya ngamakhaya uhlelo ishilo uhambo noNkulunkulu ngifuna mangabe sibuya uKhuzani usitshele ngabalandeli ukuthi njengoba sekukhona iBlue Nation abalandeli abangaka futhi uphinde uthi hayi wena inkosi kaMaskandi ihamba kanjani leyo nto Shilo mamzanele Mbokazi uPetro Mzobelo wase Port Danford ngilalela uhambo noKhuzani umfoka kuba engilandela kakhulu leyo nsizwa kodwa nje ngaphezulu kwakho konke mangilalele uhambo lwakhe kuningi engikutholayo engingakwazi ngaye and mangithi ngiyalalela impilo yakhe iyafana nempilo nami engakhula ngiphila le emakhaya le kwamaphumulo ehlanzeni iyayinzima impilo kodwa ngiyaqhuqhuzeleka ukuthi uNkulunkulu uyakuthatha phansi akubeke phezulu ngelinye ilanga nami ngiyabona ukuthi khona la engiyakhona emva kokudla lona uphuthu oluthosiwe netiye elenziwe ngoshukela oshisiwe siushisa ngesipunu ushukela kulungile siqhubeke sililalele uhambo ngimfisela inhlanhla umfoko wakho baqhubeke njalo ayiphambili Kuphuka Dlamleze kuphuka khuba ngenduna ngashabalala emsingathophe ngube vesigodi yavimba ukhala efolo ngile mjovana manje hayi wenkabe kezwakala hayi ikhulwa kanjalo mathi sasipholisha icathulo lezo nje obusho ngovaselena kube yini lahlelelo ngisecurity nami lo wawuthi nawuke wayini kodwa ke nje hayi siyakubongela sizo usebenzile impela futhi ngamafushane cishe usukwenzeke konke impela wena obukuzela emhlabeni sefuna uthatha impesheni mangihlale phansi #eshilo sabona ngomfazi yakho ubhekizini mabele ngathi ngothi mabongoloza hayi bakithi abalensizwe ehleli nayo bakithi anginayo imibuzo eminingi kuyona kodwa nje into enginayo kuyona ukuthi ngitshele ukuthi hayi mfethu hayi uyisibonelo esihle entsheni uyabakhuthaza abantu abaningi ngicabanga ukuthi nqwabe abantu ababukela kuwe into engiyithanda kakhulu ngalensizwa inhlonipho yayo nangayikhukhumezi nongayibonisi ungayiboni ukuthi mina sengiyele abaye abantu bafekele phansi hayi lensizwa impela yabona serious hayi mambukazi hayi uphethe ingqalabutho lapho insizwa eyothi hamba igama lawo losala lizukulwane njengomgqumeni nomtshengiseni hayi uphethe insizwa lapho mamkhoza hayi khuba mfowethu ngiyakuhlonipha mfowethu ungaqhubeka njalo ibambe njalo uqhubeke nalo moya wakho ungashinthi mfowethu ubhekizini lo ngasemothi mkhongoza ngayigole felele abalaleli bathi qhubeka nomoya wakho ungashintshi nokuhlonipha nokubathanda ngifuna ukwazi ngabalaleli bakho nangabalandeli bakho hayibo nansi Blue Nation sabona kuvalwe italade eThekwini uyazi khona ilanga
angazi noma ku 2017 noma 2016 la emsakazweni kusigiya ngengoma wawuzuza uza la ohlelweni kukhona ungizwe no BK kwavaleka imigwaqo la ngaphandle abalandeli begcwele umgwaqo sase siyadlula sibuzana ukuthi kwenzekeni kuzotoyitoya yini emsakazweni thiwa cha baphelezela uKhuzani ubathathephi laba balandeli bakulandele ngobani ukuthanda komculo nifike kanjani kulamazinga ngoba bakhona babehamba phambi kwenu kodwa leli zinga esilibona manje ungathi asikaze libe khona wabuza umbuzo ohlabahlose ngendlela esimanga kunento ethi noma ngabe kuthuna imali engakanani angeke umthenga umuntu inhliziyo yakhe ukuthi kuthande lento isuka kakhulu isuka emculweni ukuthi ucula ini ngomlomo wakho uma ucula into enomlayezo eyakha isizwe eyakha abantu ishintshe impilo zabantu abantu ngeke bengathali kunabalandeli inqaba bakaKhuzani abanye nami engabazi abagcwele yonke indawo labalandeli basuka ekulandeleni umculo kaKhuzani mabelandela umculo kaKhuzani sasakhuhlelele ukuthi asibaveze bebonakale sase sithi endaweni laba hlala kuzona asibe nama leaders abazokwazi labantu bebaqoqe bebaveze obala ukuthi bawobani abantu abasemnambithi abalandela uKhuzani bawobani abantu abasenquthu abalandela uKhuzani bawobani abantu basenkandla abalandela uKhuzani sase siqoka ke ama leaders lezi indawo ukuthi baqoqeni laba bantu sibazi ukuthi emnambithi ngilandela abantu abangakanani obani angeke sibaqede bonke kodwa laba singakwazi ukuthi sibabone manje ke makuthiwa uKhuzani uzeThekwini basuka kuzona zonke lezi ndawo abantu bekhipha imali zabo bekhokha imali zabo bethenga imfaniswano ngemali zabo bethi siyosupporta iqhawe lethu ngoba inhloso kungilandela kakhulu ukuthi abafisi ukuthi ngelinye ilanga lamandla angaka kungithanda bebone ngidikibala kube ngazi ukuthi mhlambe angithandwa umuntu bafisa ukuthi ngiqhubeke ngibe khona bengisupport bekhombisa support bewuthenga umculo wami kuze ngizoqhubeka ngimenzele umculo ngendlela abayithandayo ngoba abalandeli bakaKhuzani bamthanda ukubhubha uma kuthiwa ngiyemcimbini kusuke kugcwele kuthena nje kugcwele nje iBlue Nation ikulandela we baba Mpungose tshela mina emculweni kaMaskandi ngokujwayelekile kodwa ngibuza wena ngqo lento yokuthi nike nithi ungcwekisana nezinye insizwa bese sithi beef nisuke nidlala noma nikwenza ngempela uma unganaka mama ayikho noma ngizothi soap noma ngizothi film ubone mase kuphihlizwa ama glass lapha kushwana ngempama kuzinto uzoyibuka uyithandi enjoy na kwiboxing kuyashawana bayagadlana ngamazwi ngaphambi kokuthi aqale la kuMaskandi ukuthi kube khona ukuphambana ngizothi mina ngoba kusuke kungakazwe baxatshana into ekuthiwa saxabana hayi lo umuntu ongangisebenza naye saxabana sesiyathukana manje cha ukuba nje into ethi la emculweni awukwazi ukukhululeka nje uhambe ukhululeka khona umuntu ozokuqhuzula uma eqhuzula mhlawumbe hayi ngoba kuyinzondo ufisa nje mhlawumbe na ukuthi bemnaka ukuthi hayi nanga umuntu ongathi ungikhuzula kangcono nanga ngathi umkhuzula kangcono ikwenziwe phambili kakhulu abantu ngoba noma sihlangana kuba usawubona ukuthi awusawubona kunjani ayikho lento ethi kuyahujwana ngempela sokuyaleyo ngelinye ilanga singabona nje uma ngabe kwenzeka ngelinye ilanga wena nomthandeni nikhipha ingoma eyodwa mhlawumbe ngenzeka mangabe nami lezi zinto engifuna ukumbakela zona engayithola zonke akithi uthisha phela uyama nginethemba lokuthi enyangeni eyizayo ngomthola naye la isitudio ngelinye ilanga ke sizwe uhambo lakhe naye ayisho lento oyishoyo ngiyakuthanda kodwa lokhu okushoyo ama gigs nokusebenza uqashwa ngapha nangapha ubhizi uKhuzani kuyo yonke indawo ngelinye ilanga ukubona ama posters uthola ukuthi usemcimbini o4 ngosuku olulodwa kodwa futhi uke wenza isimanga wagcwalisa imabhida uyenze kanjani le kanti khona isimo empilweni yakho uyohamba ukubona noma ayifuthi wena kade ukubona khona isimo la empilweni yakho bona khona ukuthi manje uNkulunkulu setake over from me akuseyimina ke sokunesandla ke sesibili lapha nami mawungangibuza ukuthi wenza kanjani nami mhlawumbe I can not tell you ngeke ngizokwazi ukutshela ngoba nami kangazi amandla angakaya ukuthi isibindi esingakaya sasiqhamuka kodwa ke uNkulunkulu uyena owaziyo ngayenza le nto kwakuthi kubhekwe khona ngangithi nginayi
ngithi mangikhuleka ngithi uNkulunkulu wawungeke ungithathe emakhaya ngingelutho ungenze utho ngenhloso yokuthi ngibukwa abantu behleke njengoba Nkosi uthe ngima ngenze lento ibe impumelelo wena futhi Nkosi uzoyenza ibe impumelelo mawungenza inhlekisa Nkosi kulungile mangenziwa wena kodwa ngoba wena Nkosi ngiyakuthemba ngizonqoba yingakho namhlanje sikhuluma indaba yegcwalisa spring picnic engomhla ka4 next week hayibo so next week hayibo usuthola white noma usayosikisa next week igcwalisa nomhla ka4 kuyagcwaliswa nakhona gcwalisa spring picnic on white so besimhlopheke Kings Park obheka uyazi umhla ka4 kuzobe kuyisaturday kade ngibheka nje neweather nje bihlupha nje kulezi insuku lizobe libalele ugcwele lapha yana kumnandi Kings Park kumnandi abantu ngabathenga amathikithi bayabhubha hayi abawathenga abantu amathikithi sihlangane khona into enhle ukuthi nokhozi luxhasile lapha ya luzobe lukhona na kanjani ukhozi kodwa ke ngifuna ukwazi uNkulunkulu usekubeke endaweni ephezulu nabalandeli abaningi uyahlonishwa usuwenze i-documentary sikubone ku TV kaningi ziningi izinto inselelo ocabanga ukuthi ubhekana nazo ngoba phela uma ngabe uNkulunkulu ekuphakamisa nezitha ziyaphakama nezinto nje izinkulumo ongezona ziyaphakama kuningi okuphakamayo udila kanjani nezinto ezinjalo wabuza umbuzo obaleke ngesindle izimanga yazi lo mbuzo obuzayo ayi angazi nawe ngikholwa ukuthi uneshow yokuthi uvele wabuza lento ngempela abantu abaningi emakhaya abe belindele ukudila nesitha isitha awulwi naso isitha ushaya kuphela ngempumelelo yakho iyodwa induku ukwazi ukushaya ngasisitha phumelela ngoba isitha the most phakama suke sifuna ukubona ushona phansi wavuma ukushona phansi isitha sesenqobile uma ngabe isitha izitha zikuhlasela qhubeka usebenze mawala ngesikhathi usebenza mawala ziyajika ezinye izitha kade zizitha zakho ziba bangani bakho ngoba usuku usiyidefeatile iyodwa into yokushaya isitha ukusebenza isitha waqala wafocusa kusona siyajabula ngoba sesikuphazamisile kulento ufuna uyiachieve sewunake sona wakwabona mangabe ukhonkothwa yinja wajika nje wayiphenduliza mawala futhi ingaze kulunga kodwa walokhu ubhekele phambili kuyenzeka igcine ijika ibheke emuva kunendaba engifuna ukuyixoxa 30 second kunamaxoxo 2 kunenkulumo ethi namaxoxo 2 elinye lalizwa elinye lingezwa egijima ekuyimarathon makuthiwa hambani ahamba amaxoxo lelo lingezwa emadlebeni lahamba kwathi mayesephana endawo kwathiwa manini lelo lingezwa laqhubeka lahamba lele lalizwa lama kanti laba bebeliphazamisa hayi ngoba bekufanele lini kwathiwa leli eliwinile liphi ileli elingezwayo emadlebeni so mawuhamba uhambo lwakho fana nomuntu ongezwa noma bekuphazamisa kodwa ungezwa hamba ngoba wezwa uzoma ungabusakwazi ukufika la uyakhona iphupho lakho ngoMaskandi iphupho lami ngoMaskandi cishe ngizothi selifezekile kodwa safuna ukuthi liqhubeke futhi lifezeke more ukubona oMaskandi bonke behlonishwa hayi ukuthi kuhlonishwa uKhuzani kuphela ngoba this is not about uKhuzani it's about uMaskandi losuku angimele makudlula uKhuzani emhlabeni uMaskandi usale kufa kodwa ukubona bonke abantu babacula uMaskandi bephumelela beya phambili lokho kuyokwenza ukuthi uMaskandi ungafi nanoma ngabe nini ngeke ngabona ushaya ingoma yegospel ninoJumbo ethi ngizinikela ngabe mhlambe sobona okuningana khona lento esikudonsela nangala kagospel noma mhlambe benithi vanje ninoJumbo kodwa seniqedile ikhona ngoba siyafisa ukuthi lobuhlobo esisiqalile phakathi kwegospel noMaskandi uqhubeke futhi phambili sibone futhi uMaskandi uba nohlobo nezinye izinhlobo zemculo ngiyathembisa futhi bakhona abacula abanye begospel engizozwakala kubona siyafisa uMaskandi njengoMaskandi kuyaziwa ukuthi ama crown iwona a recognize kakhulu futhi umculo uvamsile ukuthi makhona i-collaboration kaMaskandi negospel siyibone futhi siqhudelana lapha kuma-crowd siyayifisa lonto ingafi lebo budlelwane buqhubeke ukanwanini Khuzani maduzane
Maduzane. Siyakikiza maduzane. Yonke into nesikhathi sayo. Yonke into inesikhathi sayo. Uma ngabe uNkulunkulu uJesu Kristo owafa wavuka ubemile la ngaphandle komnyango wakho uthi uyavuka ekseni uvula umnyango naye inkosi yamakhosi emile ibuza ukuthi ufisa ukuba ngikwenzeleni. Isiphi isicelo obusungasicela? Ungabe ngawe uqobo, ngabe ngomculo, ngabe ngezwe lakithi noma ngabe yini? Nangu uJesu umile phambi komnyango wakho uthi uKhuzani ufisa ukuba ngikwenzeleni, ubuzothini? Bengizocela Nkosi ungiphe ukuphila, ngoba uma ngiphila konke ngizoba namandla okwenzeka. Ngicela ungiphe ukuphila. Bengizothi Nkosi ngicela ukuphila, ngicela ukuhlakanipha. Bengeke ngicele imali, ngicela ukuhlakanipha, ngoba uma uyithola imali ungahlakaniphile yofana nokuthi akazifike kuwena. Ngicela ukuhlakanipha, ukuhlakanipha khona iyokwenza imali bese ngikuphila kwabona phakathi. Yo, izwi lakho lokugcina ofuna ukudlulisela kubalandeli bakho bonke akade ngazi ukuthi bahleli abanye bayakubuka ngoba kade ngiyi-live nami lapha yana ku-Facebook page wami uZanele Mpungose, ngiyazi ukuthi kade bebuka abaningi. Izwi lakho nje lokugcina ofuna ukudlulisela kubona nokubonga kubantu abathatha impumelelo yakho bayibeka la ukhona namhlanje. Ngifisa ukubonga wonke umuntu othathe impumelelo yami wayibeka la ngikhona, wonke umuntu oneqhaza empilweni yami. Ngithi uNkulunkulu amandisele wonke umuntu ongithandayo. Kumele azi namhlanje ukuthi uthanda intando kaNkulunkulu, ngoba kube kuthiwa kangikho lapha engikhona, ukube kuthiwa uNkulunkulu akathandi ngibe lapha engikhona, ngabe kangikho. So uma ngabe wena uthanda uKhuzani ufana nsi nomuntu othandazayo kodwa enganakile. Ngiyabonga. Siyabonga. Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Mangabe usuku lakho lokuqala kule channel sicela uze ungakhohlwa ukuciphiza usubscribe button kanye nebell notification kwenzela sizothola konke sikutholela kona kuleli khasi. Lapha besibona khona uKhuzani Mpungose owumculi odume kakhulu kuMaskandi, kanti ofubuye ayebize ngenkosi yoMaskandi onabalandeli abayibizwa ukuthi ama-Blue Nation. Lapho kade ekhuluma khona nomama uZanele Mpungose owumsakazi woKhozi FM, uhlelo lakho olungena njalo ngamasonto. Siyazi abanye basuke beke ey'nkonzweni bangayizweli lufakazi, ingakho sithena nathi asike sinithulele lolu hlelo lapha ekhasini lethu. Hey, lukhuthaze kakhulu-ke udaba lukaKhuzani Mpungose. Esithemba ukuthi nawe ebowulalele ugqugquzelekile ngempilo, ukuthi impilo ayikho lula njengoba nathi sifisa ngathi ingaba lula, but inzima, inamahlangenyuka. Danke, siyabonga.